One day, one day, ngivele nifonela umngani wami uSifiso. Hero mngani wami Sifiso, ngifuna kukutshela ukuthi lamaphupho amabi abuyile futhi. Athi kimi, ungawari Samkelo, wena zama i-50 rand sekubaba udla ngamandla lo esangoma. Ngivele nithatha imali ngiye kuSifiso. Eyi mngani wami Sifiso, ngikugcine kudala ndoda. Nami ngikugcine kudala Samkelo. Asivele sekufuthumele khona lapha kubaba udla ngamandla. Sifika kubaba udla ngamandla. Avele athi, Hey buti, khumula zicathulo la endume nyama kungena izicathulo. Ngicela ushiye icathulo ngaphandle futhi. Ngivele ngithi kuye, hayi relax bhuti, mina izicathulo zami azinawo amadaka. Usifiso athi, Samkelo, lalela lo muntu ro. Yonke into akutshela yona please mlalele. Ngivele nikhumule izicathulo. Singene phakathi endumbeni. Ubaba udla ngamandla athi kimi. Ya, before sicala bafethu, Kuyomele onenkinga acala akhanyise, akhanyisele bogogo. Ngivela nithi kuye, kanti laba gogo laba abadala ngaleyo ndlela abasakwazi ukuzikhanyisela ngoba uthatha umetshisi wakhanyisa. Futhi mina niphathanga ametshisi wakukhanyisa. Owamudla ngamandla avele athi, Hey wena mfana wena awuvele ungiphumele ngomnyango ngoba yikho lento yakho. Awuphume awungiphumele ngomnyango wena ukhwapha ledonki leli. Ngivele ngiphume ngejuba. Sifiso anitshela ukuthi, ah Samkelo ndoda wena bekumele lapha ukhanyise ngemali. Makathi ukhanyise lo muntu bekasho ukuthi kumele ukhiphe imali. Oh, kahle kahle kukhanyisa kusho ukuthi kumele ukhipha imali. Mina beningazi isifiso musi. Hayi asisarasamba sibuyele emuva Samkelo mara wena sazokuhlupha lamaphupho wakho.